abantu bekhonza izithombe besithi iBhayibheli wabona ne-altar kuthiwa elaNkulunkulu washumayela bazalwane ngamandla kwanyakaza idolobha. Amen. Kwasuka abahlali bomkhandlu bathi siyakuzwa ngathi ukhuluma indaba ezintsha singakaze sazizwe. Amen. Bazalwane. Amen. Lingekho iBhayibheli ekhuluma nje engafuni ukuthi awuvule lapha ngumethu uthathabani. Bangekho ngedwa la. Ukhuluma umoya kaNkulunkulu uthululela abantu, ukhulula abantu emakhamandeleni esithi. Amen. Bazalwane, siyofika nini bafowethu? Hayi. Hawu ibandla elingenama filters akukho yonke into iyafika uyadla umzalwane. Ayikho into esho ukuthi kodwa lokho kudlala. Yini kodwa leno idlala? Akukho lutho ebuzayo, akukho lutho. Yonke into insiphi iyawasha. Yonke into bahlobo lulu lwebala. Siya. Whatever. Jeremiah 7, verse 18. Usakhona setholeni? Jeremiah 7, verse 18. Abantwana batheza izinkuni, oyise baphemba umlilo. Abesifazane baxova inhlama ukuba benzele inkosikazi yezulu amaqebelengwane. Bathululele abanye onkulunkulu umnikelo wokuphuzwa ukuba bangicunule. Awuphinde mama mhlawumbe ukhuluma washesha. Kuthiwa kwenzakalani lapha? Abantwana batheza izinkuni. Yes. Oyise baphemba umlilo. Yes. Abesifazane baxova inhlama. Yes, ukwenza ukuba benzele inkosikazi yezulu amaqebelengwane. Bathululele abanye onkulunkulu umnikelo wokuphuzwa ukuba bangicunule. Uma bazalwane lento yahamba la uNkulunkulu kwazi kwabhalwa nangayo. Ayikhulume ngomoya womprofeti. Niyazi ukuthi isuka plan isuka ngaphesheya komfula eFrayte eBabylon. Umkhuba nizwe bazalwane uNkulunkulu wayemzonda kanjani uBhali noAshtaroti. Yithixo lezi ezazinikelelwa abantu bephila njengeminikelo. Kusho ukuthi umuntu ekuzalweni kwakhe kuthiwa uyisithelo sosibusiso sika-Ashtaroti. Uma uzala nje ingane yakho yokuqala uhambe uyonikela ngayo kumpristi. Ingane yakho yokuqala kuyona yakho. Amen. Ingane yakho yokuqala ungumnikelo kaBhali noAshtaroti. Amen. Kumele uyithathe lapho abapristi bayobokhe kunesithombe esasenziwa kube ngathi umuntu ohlezi enekhanda lenkunzi lenkomo. Bese kuthi ngaphakathi esifubeni kube nembobo iselulele izandla kanje. Abapristi bafike bayibeke ingane iphila. Iginqiki iyongena esifubeni ingene ngaphansi kubasha inkoba lomlilo. Ihle iphila ingane. Isihluku into ngazwiko. Wapha yabona umohlehla neBhayibheli welifuna ngalaqala khona. Sizwe uNkulunkulu lokho awukhuze njalo lo mkhulu ukuthi musani ukunikela ingane zenu emnikeleni wokushiswa. Anginaso isikhathi namhlanje ngihamba nani bafowethu. Musani ukunikela ingane zenu emnikeleni wokushiswa. Amen. Bayenza lento bayenza kwashintsha izikhathi ngezikhathi bayenza naye yaze yabahlaza nabo. Baze bashintsha. Angithi uNkulunkulu lokho ebakhuze njalo. Bashintsha. Bela kubeshintsha baqale bayenze emahlathini bagcina sebenze endlini. Angithi uNkulunkulu uyabakhuza. Amen. Bagcina sebenze endlini ebusuku ungaboni umuntu. Bese njani? Bethathi yabona njengoba kuqoqa umlilo. Ingane sebeyiqisa phezulu komlilo. Kunokuthi bayifake. Angithi mabeyisa lapha ehlathini izo ngoba yini lento bazalwane? Umoya wokuthwala. Amen. Umoya wokuthwala bafowethu ubambile nje umuntu uthi thenga inhlanhla with your ultimate sacrifice. Amen. Umuntu athenga inhlanhla
ngokunikela ngengane yakhe yokuqala Amen. eqisa umlilo at least asayishisana ngithi wona uzozama sifunda la esifunda khona bathi mabephendula bathi since sayenza le obaba bethu babeyenza ehlane asizange saswela lutho sahla konke sabusiseka bedelela umuzi nokubekezelela bazalwane manje ke nansi la kuthiwa ingane uyise kaMasulu omama besebenzana hayi nibamba kude ayiveli kahle ngesizulu yizwe ithini ngesilungu. The children gather wood, the fathers kindled the fire, and the women need a dough to make cakes. Amen. Ngoba baxova inhlama benza amakhekhe. Leli yikhekhe lokubonga. Ikhekhe lokubonga kuNkulunkulu ubani Queen of Heaven. Queen of Heaven is Ashtaroth. Sibonga ku Queen of Heaven ngekhekhe lokubonga ukuthi usenzele inhlanhla God of fertility. uNkulunkulu wethu yini fertility ngizilo. Ya kodwa ukuvunda kusho ukuthi njengoba siyesazala uNkulunkulu wenzalo usuphile inzalo kuba sibe nabantwana bese kuthiwa oqala uNkulunkulu nje efundisa uIsrael ebakufundisa umthetho wokuqala nje ukuthi ingane zenu ngengane zakho your firstborns are mine. Your first fruits yayihamba into yakhona iye inkomeni entheleni yekuthi konke lokhu enza njoba babethatha baye kusekubani abantu besindiswe uNkulunkulu ngomusa. Years later ibandla liwela phakathi yaphucuzeke into isinekhekhe namakhandlela avutha umlilo uthatha indodana noma indodakazi kuthiwa ngoba lapho khuluma amazwi ngoba lapho khuluma amazwi ikhuluma ingane ikhuluma ukuthi shona noma yikuphi okufunayo. Say your wishes. Yes. No wishes. And then ingane will say I want a bicycle and then blow your candles. Uzuyibona ukuthi into yakhona manje ngifuna ukuthi ke abazalwane bathi ke abazalwane cha mzalwane sekushintshile akusafa sesiyakwenza kodwa sithi ke sibonga uJehova ingane nahlabe ngifaka isiphandla nomhlaba ngoba ngiyayazi spiritual significance yalapho ngiqhamuka kuko kodwa uma sekumhlophe kunekhambisana nevele emhlophe anisakubona niyazozolwana cha ngifuna angichithi engifundisayo bazalwane nangokushara nabantwana beNkulunkulu ukuthi sifundisa umuntu salela umuntu ngizwile lona sifundi eqaleni bafowethu uma nje umuntu eqala uhambo noNkulunkulu uNkulunkulu uthi womkhonza uNkulunkulu bamkaka uJesu abafarisi bathi manje kunemithetho lapha uNkulunkulu asibhalela yona njengesizwe sikaIsrayeli imuphi umthetho omkhulu kunayo yonke athi womkhonza uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho niyazonda esummarize imithetho yonke eyayisithunzi sikhomba ungaphesheya yathi womkhonza uNkulunkulu wakho yena yedwa ngamandla akho manje ke bazalwane sikulowo mkhankaso wokukhumbuza ibandla ngezinto zokuqala. Amen. Ukuthi sangile indlela enebanga lethu kwaqhalela konke
niyezwa inkanzelo okunye sikwenza ngoba sithi sivula amehlo sivulela amehlo kukho akukho okungcono esikwaziyo esikuzwayo mhlambe abazalwane abanye baze bayithuthelele bengifuna le ndawo esekhulumile uJeremiya lapha niyizwa ukuthi uma ufuna ukwenza into eoffensive kuNkulunkulu ngikube nezithombe nizwe lithi uthini uthi bakwenza lokhu to provoke ayikho into ecunula uNkulunkulu njengokuthi esekusindisile uhambe nezinto owazalelwa kuzo insindiso yakhe yonke nesibusiso sakhe usibuyisele kulezi zinto oqhamuka kuzo kuyamjivaza kuyamjivaza uNkulunkulu ukuthi hawu wonke lo msebenzi ongaka ngangatshela abazalwane ngelila ngathi bazalwane ngenxa yoNkulunkulu ihlelo likaNkulunkulu kwathi kungcona athwale ihlazo kube kanye ukuze angali liphele lakho ihlazo lakho uNkulunkulu wakhetha ukuthi athwale ihlazo kube kanye ukuze ihlazo lakho liphele lapho okungale kwalo bese kuqhubeka indlela yakhe yokusebenza yizwa ithi nonke bazalwane uNkulunkulu akadingi ukuthi akube khona inyama efayo ethenga umuntu ebumnyameni imlethe enhlanhleni amen wanikela ngoJesu Kristu indodana yakhe ezelwe yodwa niyibona nti yafana lento ebenziwa lapha kubhalwa wangena emkhubeni yemikhuba ukuze kungene yena kuphela angena donsi umuntu amkhiphe ngaphesheya ukuze ngabikho umuntu osawuphinda angene kule ndawo amen niyezwa bazalwane amen wangena kuma cult and practices ukuyozuza ukuphila kwethu kube singaphinde satholakala kulo ndawo kodwa namhlanje lensindiso yomusa engaka yingakho lithi iBhayibheli uthi khona la khuluma khona athi nijivaza igama lawo bazalwane uNkulunkulu akadingi ukungena ngamanye amazwi uyabona njengomuntu obona isithombe sakhe esitamkokweni uyabona esiqhumuleyo phuma yonke into ongayicabanga kodwa manje kunesithombe sakho lapha uthi isithombe sami lapho ugoqa umkhono ungene endaweni ebengamele ngabe ungene kuyo kodwa ngenxa yesithombe sakhe esiphakathi ufinqa umkhono uvala amakhala ngoba kunento ebalekile oyilanda eveza ubuwena endaweni erongo kesona bazalwane uJesu wangena entweni uyabona nje angithi besikhuluma lapho laba abantu lento babeyenza ukuthenga inhlanhla nokuphumelela wathi uNkulunkulu no ngizwa ngoba ngendlela isithi uzoma ukufunda kunezincwadi engekho la eBhayibhelini bazalwane incwadi ezinjengo Enoch kulezi ncwadi zakhishwa abayikhiphayo seyifunda thina lezi ncwadi ithi le ncwadi uNkulunkulu wayesethumele izingelosi eziningi phambili ezama ukuhlenga ukuphila komuntu kodwa ayikho ingelosi eyathunywa ngaleso sikhathi eyathunywa ngapha yakwazi ukuyela emuva bazalwane le ncwadi Enoch ithi uNkulunkulu wathumela ngaphambili the watchers babizwa ngama watchers lezo ngelosi ukuthi bathumela ukuyokhuza abantu ebumnyameni babebenza ngenxa uSathane enamandla akubuyelanga lutho emumva ayelithumeleyo yingakho lithi iBhayibheli uJohane mesekhuluma athi yavula incwadi
kwathi ubani oya kuleya ndawo la ungayilibuya ngayo uma ayibona uJohane ivela yonke kuleli iBhayibheli wakhala ngoba we were helpless bazalwane isitha sidwebula into okudlula ngapha kuleli lezo ngelosi zaphenduka amadimoni nezingelosi ezulwini zaqhaqhazela ucabanga ukuya lapha kwahlehla wonke umuntu obuyele emuva kwahlehla idalo kwacaca ukuthi akuzukuya umuntu lithi iBhayibheli labona makubonakala indodana yomuntu ithatha incwadi wakhala uJohane ekhala ukukhala kokubonga ngoba sasingesizwe umuntu hey bazalwane into eyenzeka emhlabeni ake uyabona nje bazalwane ukubamba abantu esondweni nasekufeni is systemic ingakho uJesu mayihlangana nesixuku lithi iBhayibheli wahlangana nesixuku angazi ukungakuphi ngasemakethe lithi wathi wababona wadabuka emoyeni wakhe wakhala benjengobathi enze izimfezi nginamelusi these were poor, these were not bazalwane ukuthi babenjani wayebadabukela ukuthi lento abayithola bekuyo is not their own doing. They are trapped in a system that condemns them into death. Bazalwane uma umoya kaNkulunkulu ukhuluma ngomprofeti uJeremiya lapha awufunde verse 22 wakhona verse 22 yeah ngokuba ngikhulumanga koyihlo angibayalelanga ngezindaba zeminikelo nemihlatshelo mhla ngibakhipha ezweni laseGibhithe. qhubeka ku-23 kepha ngabayala kuphela lento yokuthi lalelani izwi lami ngiyakuba nguNkulunkulu wenu nibe ngabantu bami nihambe ngezindlela zonke engikuyala ngazo ukuba kube uhlekile. 24 yes kepha abalalelanga ababekanga izindlebe zabo kepha bahamba ngamacebo abo nangenkani yezinhliziyo zabo ezimbi bahlehla abayanga phambili usukela osukwini oyihlo abaphuma ngalo ezweni laseGibhithe kuze kube namuhla ngithumile kini zonke izinceku zami abaprofethi ngibathuma imihla ngemihla njalo njalo nokho abalalelanga ababekanga izindlebe zabo kepha benza lukhuni izintamo zabo benza kabi kunawuyisi. amen bazalwane Amen. this is what happens yabona if something has been a system for too long angiyibeka nje bazalwane kunento ekhulunywa eBhayibhelini uSamuel uma kubuya ubani lenkosi ibuya empini qala iya inquire from the Lord uSaul yes ithi singaya empini athi bese kuphuma izwi khona uNkulunkulu lithi yanini empini kodwa manifika lapha empini nibulale yonke into ningashiyi lutho basuka bayaphuma baya empini mabefika empini sebebona bafica ithole ezikhulupheleyo bathi ayilesa sizokuyibulala sibuya nazo mabebuya nazo useyafika uSamuel uthi ke yini lo msindo omuzwa emva kwakho athi hayi cha siye sathi masibone ikhulupheleyo sathi ngco asiyeke lezi ebesethi ulona ngoba sibona ukuthi sizokuya nazo senze umnikelo ngoba uNkulunkulu uyawuthanda umnikelo athi uSamuel
ngakho uNkulunkulu uyathokozela yini amanoni omnikelo noma uthokozela ukulalela izwi kukunento enziwa ibandla lalesi sikhathi esiphila kulo ethi abazalwane ngenxa yokunga-initiatewa ekukholweni abaqaleni noma ekuqalisweni kokukholwa kwabo bafunde ukuthi isikhathi somusa sokuthi bengenza noma yini abayithandayo. uNkulunkulu uya-understanda futhi ke sebephila esikhathini la abangaphili ngaphansi komthetho. Ngiyeza bazalwane. Amen. Umthetho wadlula nani ne-Old Testament. Siphila kuphi? Isikhathi somusa. Ngifuna ukusurprise abazalwane emini. Nginitshele indaba abazalwane abanganitsheli zona. Amen. Indaba ethi ukukhuluma kukaNkulunkulu kuwumthetho enhlizweni yakho. Amen. Ukuthi yena utheni kuwe lokho sekuyoba umthetho oyophila ngawo. Amen. Ngisho esikhathini uNkulunkulu engakazange ayeke ukukhulumisana nomuntu. Kusho ukuthi uNkulunkulu usakhipha umyalo. Yingakho bethi uma sebephendukile bese libafundisa ukugcina konke ukuthi ngiyaleze ngathini. Bazalwane. Manje sekumele kuyofundwa yazi bazalwane kumele ke sithole isikhathi ke sifunde ukuthi before uJesu abuyele ezulwini yiziphi izinto asiyale ngazo. Ngoba manje abazalwane bomusa insindisi siphinde yaphenduka ukutamaza. Ekutheni basizi babulalela kungazini ngoba kunalokho kunenkani ku-stubbornness. Obuqhamuka emvelweni yakaba baqhamuka khona. Amen. Ukuthi athi ma-alda emva kwale conversation le angisazi liphi ivesi lapha ezansi uthi uma seqedile uJeremiya bese vumela ama-elders ukuthi aresponde kule nto ekhulunywa uNkulunkulu le bathi kusukela ngisho esikhathini sakudala sanikela kobani nakubo bonke uNkulunkulu asesange saswela lutho. Uyayizwa i-stubbornness, stiff necked, kuthiwa yini stiff necked, intamo ebukhulu. Ayigcinanga lapho intamo ebukhulu njengoba yazi njengoba ngimla ngikhuluma nawe uyayizwa intamo ebukhulu lapho ngaphakathi kwakho inyakaza ithi kodwa lokho intamo iqhamuke emvelweni yabona maka wakhomba emumva iveza la uqhamuka khona ukuthi sazala kwenziwa lokho azange sabona lutho lubi. Amen. Kanti sasibekezele namanje sisabekezele. Hayi angivalele eBhayibhelini inkosi yosihlele. Amen. Angazi ngiyophinda ngibuyele. Nabazalwane abahola leli bandla abekho namhlanje. Last time ngilapho elwazi 5 years ago when I bikho lo yeah ngathembisa ke ukuthi hayi ngizohamba ngibuye bazalwane. Niyakhumbula? Amen. Yeah, but again, this is a very important subject. Yeah. Now ngicela uzongifakazela. Hame nobonge. Ngisho mayelana lento sekuphele almost 5 years. Ngibhekile nje kule ndawo. Yeah. Izokushone phansi, sishone phansi. Nayo le ndawo. Kakhulukazi bazalwane, uNkulunkulu umenze ngarealize ukuthi kusizana ukujima ngephambili. Hey. Athi uPaul uma ebhala lapha kwezinye incwadi uthi owakhaya akaqaphela ukuthi wakha Hey. kusini in which foundation are you building yourself into? Hey. Isisekelo akube isisekelo sokuyala kwenkosi. Bazalwane precept upon precept izwi phezu kwelinye. Ukuze le ndaba ayihamba isinoma kanjani. Awubhadazela bafowethu.
indaba uhamba ngokucaphela. Yeah. Ilapho kuhlukana mina nomkami khona. Athi uJesu ngizile ukuphosa umlilo. Kuhlukanele indoda nomkayo. Yes. Lento besikhuluma ihluka sasiphakathi endlini. Unkosikazi hey phela manje kuzala undodakazi wakho oqala ya. Manje cabanga ukuthi senza kanjani nje uma leyo senza kanje. Kumele kwakhona kwenzakalayo phela senzeni. Yeah. Hawu siqhele nombono manje la endlini. Yeah. Siyolala omunye ebhekelela nomunye ebhekelela. Neza ngizolala. Amen. Mhlawumbe ngithi ngithenga hayi athi ngenza ukumbungaza unkosikazi kungabe njengendlela okwenziwa ngayo. Ngaphandle. Bese kungenele kuthi. Abone ukuthi uyasho. Manje la nto bazalwane. Sithi siya understand akahlela ekhaya kuvele qhamuka instruction eqhamuka ekhaya esikoleni. Ithi crash sesitshela ithi ya understand beqhamuka antu wakho osuka kuphi kuphi phela namhlanje ibhebhe kabantu namhlanje naku ukuthi nanali ikhekhe niyazi bazalwane uhle into inhle bafowethu uNkulunkulu simbona uNkulunkulu nathi indodakazi ethi yagana kwenze njani kuthiwa mase beqedile konke sokuthi sebeya kuhanini. The goddess of fertility, the moon god. Okothi mabebuya lapho sesiyakhola ukuthi sebeyofika lapho bathola umntwana ukuthi masebebuya. Sifika kanjani? Ya. Kodwa ke bafowethu uma ngikhuluma lapho ngikhuluma ekuthenini into kankulu lendlela esihambayo. Kudinga nje sihambe siqaphele ukuthi sihamba kanjani. Okwenzayo uyabona nje ilula lento. Ayingisamarazi. Ayithi ilula. Angabe bikho into yenzayo ungazi ukuthi uyenza agamani. Ngoba zonke izinto esizenzayo ngamanje azifiki ngereasoning. Uzibona sizenziwe. Futhi ungaze kuthiwe nje mama makhaya siyacela mama namhlanje umshado kaNdodakazi wakho noma ke enkonzweni lapha nali ikhekhe sicela uzokwenza cutting of the cake. Into vele kushintsha kwenza umpriest ningavumelananga. Uzosukuma la uzothi sesizokwenza cutting of the cake ke bazalwane i-cutting of the cake leli khekhe njengoba libona bazalwane lisho ukuthi lisho ukuthi ke bazalwane njengoba ukuthi into yakho ihamba namazwi. It's a ritual. Uyabona nje make yaqala nje bazalwane yaqala nje kwafaka amazwi before yenziwe yazi ukuthi siyaparticipate. Yabona leli khekhe njengoba kusho ukuthi lisho ukuthi leli khekhe usuphendula umpriest. Wokuhlanganyela into ungayazi ukuthi uma ngakubuza nje ngithi njengoba wenza mzalwane wami uthi cha mina ngabona bese. That's the church of today. Nizolutwana kuthiwa notshwala obenziwe khona is done in the name. Bazalwane utshwala ukudla lokuqala ukukhuluma angithi ngizwele kuba Jeremiah 7. Kuthiwa bese benza notshwala in honor. You drink awuphuzi nje. Uphuze egameni. Uma kuyiwayini nje anankinga ngithi bafowethu. Futhi bese ngiphuze uma selihamba namagama. Akuselona. Angithi nelethu ekuthiwa ngoba nelethu selihlatshiwe. Nelethu selihlatshiwe iwona. Nelethu iwayini lihamba namagama. Athi lokhu phuzani lokhu. Ukuba lokhu kungumzimba wami. Igazi lami lichithelwa nina. Ikulawo mazinga bafowethu. Uma kwathiwa phakamisane nithi ngalamagama
Cheers to the what, and cheers to the, and cheers to the what. Hey. Oh, ngashaya kuzo bafowethu. Ngashaya kuzo. Yeah. Manje ke bafowethu cha inhloso ayiyona leyo. Yeah. Inhloso wenzani? Wow. Yeah. So ke bazalwane silapho ekuthenini endleleni esihamba. Akubikho into ozoparticipate kuyo blindfold. Yeah. Ayindinefundile mina. Kube khona into oparticipate kuyo ubekwe indwangu emehlweni. Kodwa nje kube into nje qhubekayo. Yonke into yenzayo buza. Lena Lena. Okay. Akukwenza umzalwane omubi. Actually, yazi kwenzani? Ukwenza umzalwane omubi. Yeah. Lithi iBhayibheli babe ba. Ngelezo verse. Amen. Babe bahlabazalane baseBhenia. Ngoba babezame ukubukela indaba bese beyibuza ukuthi zinjani. Nabazalwane. Amen. Akukwenza umzalwane omubi ukubuza. Amen. Angithi bafowethu. Amen. So izinto nathi nje into enziwe isithembi. Sifike simodernize the cult practice to the point ukuthi ingabisahlukaniseka nayo. Bese ukuthi njengoba uma sikhuluma nje kuleli izinto esikhuluma ngayo livele liqembu phakathi bathi. Kube khona abazana bazothi uyangikhipha noma kuyangifaka nezulwini lakho. Yeah. Uma ungamkhiphi bazalwane anginankinga nje nalento enyenzayo kusho ngini ubuso wabuza ukuthi ubungasifaka yini isiphandla ubuso uthi cha lesi siphandla ngisifake egameni lika baba ngifake isiphandla so kodwa anginyanga emsamo ngithe mangihlaba lembuzi ngase ngisifaka ngathi inkosi lesi ngisifakela wena wena uNkulunkulu ongabonwayo ngeke ngoba wazi ngisho uma usifakile nje ungakhuluma ngalutho okubonayo usifakile ngisho kumoya ngisho lele sekune communication code ngikhuluma nabazalwane abazala abantwana ngathi nize niqaphele bafowethu ngisho ama-cartoons la adlalayo adlala kuma-TV are spiritually informed to deceive the kids before they even open their eyes. Let it hambe ifike ngisho bayi-commercialize ingene kwi-market of toy industry. Ingane kuzo wena self uhambe uyithengela iskimba esinalomfuliselo ilali isiqhubile kube ne-toys elala nalo elikhuluma imimoya ingane ilinga izinto ebusuku nivuke nipapa kwenze njani ngegama kaJesu ingene nge-TV umoya ungene nge-TV neyizwe lento ithi bazana amen isiphonso onga yahamba ngefrequency bazalwane satellite angena kwakho why accept why embrace wanikeza ayikho into esiphansi nje ayikho nje into esiskipa nje ne-image yento espirituality engacommunicate but lithi iBhayibheli bazalwane no Satan bazalwane uyafohla angithi uyafohla ngithi ngena la angavunyelwe khona khona la avunyelwa khona bemvumela bengazibamvumela kube khona into nje esendlini yakho esho ukuthi bazalwane imimoya isebenza ngama-territory nelazi iBhayibheli imali ithi bazalwane nina nibeke upha
nibekwe kunophawu nalo nje ubuhleli lapho nje ubuhleli unophawu obekwe kulo obunzini lakho ngomoya ongcwele awuliboni ukuthi awuliboni kusho ngamanye amazwi bekunesphandle ohamba ngikhuluma close language kunento spiritual significance ekuwe ongayiboni bese kuthi isikhwela yeah so ngizama ukuthi ke bazalwane njobe iBhayibheli lithi nina hayi alukho olunye uphawu kumele lutholakale empilweni ngoba lelo phawu luvezela imimoya mayithi yak approach this is a zone area never no uphawu yabona ngokufika lapha kuyiminister ebona substation le lapha ngakini uxwayisa ngisho wonke umuntu osondela lena ugesi la kuyabulala noNkulunkulu wenza njalo bazalwane ngayi uMongcwele uthi lena iproperty yasezulwini yini because uyiproperty yasezulwini ibe namanye amasaka ifika kanjani lo nto lapho angithi manje kusho kanjani bazalwane you are giving access to the spiritual world without concerning because lelo power selokuvuma kwakho Amen. kwamukelekile ngenani namabili Amen. uma ngazwa ukuvuka usunezinto ezithile ongazufike kuzo kanjani ngoba uNkulunkulu ngisho ezinzulwini zobusuku in your third degree of sleep it does not change ukuthi you are still his temple. Amen. Ayikho imoment la vulnerable to the point ukuthi imimoya ingenza noma yini. Amen. Why? Because you have power kamoya. Olubekiwe phezu kwempilo. Hayi makuphende phezu kwempilo yakho nomzi wakho nomndeni wakho nayo yonke into ethinta wena. Amen. Woo! Amen. Manje kwenzeka kanjani ukuthi emzini lekhona kubonakale kunamabhali amabhali akhazinayo kodwa umzwa khona is it possible angithi lokho ku physically lokho esikubonayo nengqondo yakho ayivumi kodwa khona lokho kungabonakala okungaphakathi nokungathi uphucuzekile kunjengoba ngichaza nje uchaza kanjani kungenzeka yini ukuthi kubonakala ukuthi lapha emsamo kwakho kunento ezihenqele ngayo eyingwe kodwa lento egameni lika Jesu kuyakhonakala bafowethu manje ke sifike lapho ngoba ke ibandla lelahlekelwe unaka asibuyelele eqaleni bafowethu in the beginning abapostoli the first thing abebefundisa ibandla uma ibandla nje liphenduka bebefundisa ukuthi uNkulunkulu akakhonzwa nayithombe uyofuna ngisho incwadi yamaKorinte namaGalatia mayiqala nje angithi babazi ukuthi abantu bezizwe bazalwane babengcona bona bebe amaJuda baba ne privilege yokufundisa ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa yena ingakafiki insindiso ngezosebana laba bamaGreek bazalwane abantu beyafayini inkosi yami iDinosios the Dinosios of the Greek and the Bacchanalia of the Romans abantu bewayini elidakayo nama-festivals bafowethu so esifike nesibuzo ukuthi i-festive lesikuyo manje lezoqala iqala ngo-October niyazi iqala ngo-October yes ngizoba nje next 2 months kuzoqala ungena ePick n Pay seqala sokuthi ngoba ukhisibuzo sawude nje hayi is a Dionysius of the Greeks and the commercialization of the religion bazalwane le festive indala kudala yabakhona nifica nesikhathi ngibele the Dionysius of the Greeks iDionysia bazalwane labo kwakudaba ngisho kancane